Nomahhelele Fixer. Audio Jungle. Sanibona bafethu, my name is Sanele. Ngicela ukuthatha ithuba and welcome you to iPodCastKaSanele. Njengamanje ngihleli no Fixer Myeni. Njengoba wazi ukuthi kwi business class sikhuluma netalente, sikhuluma nosoma business, sikhuluma nama professionals abenza imisebenzi ehlukene. So njengamanje ngicela ukuthatha ithuba nginibingelele, nginamukele bese siqale episode yethu. Before singena bafethu, ngicela ukuthi sibonge, we just reach 1000 subscribers on our YouTube channel. So bafethu siyabonga, niqhubeke njalo nisupport. Please also follow me on Instagram @SA_Mlambo. So siyaqala bafethu, sawubona bhuti yaphela. Yaphela kunjani? Ngigrand mfethu, ngicela nje ukubingelela ngiphinde ngikwamukele kwi-channel yethu. Siyabonga mfethu ukuthi ube nathi uzivakashele. Hayi siyabonga kakhulu bese jabula ukuthi sifile nathi. Usula namhlanje ngicela ube impumelelo. Siyabonga bhuti. Ngicela ubingelele ababukeli and your potential fans or supporters, usichazele ukuthi ubani uFixer Myeni. Nomahhelele Fixer wakamyeni ngiqhamuka khona eFrayidi eshoba isigodi phansi kwentaba ingomane. Ngibingelele nje bonke abalandeli bomculo waMaskandi, ngibingelele ibhinqa nation yonke usengaphakathi endini zomsakazo. Kunjalo futhi siyabonga. Siyabonga bhuti. Ithalente likhona likhona mfethu ithalente ukuthi ngoba abantu nje abaliboni ngalendlela engifisa ngakhona. Ithalente likhona 100%. Ngiyayithemba nje kakhulu. Okay, so manje ukhulele phi mhlawumbe wafunda phi? Ngicela nje usithi nje halamuzi lapho then bese siyangena nje. Yabo. Uma sikhuluma ngoFixer sikhuluma ngomfana owazalelwa eMkhuze, wafunda khona nje ngicela ama-grade okuqala u-first year up until grade 3. Ngo-2009 ngahamba ngohlala eHluhluwe okwelapho ngakhula khona nje ngafunda konke nokusizwa nengezo ngoba phela nengezo ngayifunda khona eMdletsheni. Konke nje nomculo ithalente leli likhandika sengihlala khona lapha eMdletsheni. Sengilamabanga lawa phezulu nje ngabo 2017. Yazi mfethu le ndaba yaseMdletsheni, mina eMdletsheni ngangitsha ukuthi itemu nje liqhamuke noMthandeni. Yabo ngangatsha nje ukuthi indawo like because ngiyakhumbula ngise-RES 2016. Yabona e-RES kufike kube izindlu bese nehamba kuba amashawa ama-toilet. Yabo sasihleli nje nensizwa la mase kumele siyogeza nje sithi bafethu sambenze eMdletsheni semashaweni ke lapho ke kuyogezwa ke lapho.
Akulona itemu indawo ngoba inkosi ephethe uMdletshe. uMdletshe. Okay, makes sense. So eMdletsheni. Okay, ayi kodwa ulokho nje SK ulifakile legama leSeMdletsheni. Walifaka kakhulu ngoba nje kwaziwa nje manje abantu uma bethi bayogeza mhlawumbe beshawa. Ubuye eMdletsheni. Nithina nje irest nje yagcwala nje sekunje kwasakuthiwa eMdletsheni sambenza eMdletsheni siyazi seshaweni ke lapho kuyogezwa ke manje yabona umuntu ekuthatha useshaweni uphi ubani aseMdletsheni semanzini. Okay mfethu ezukhula ilokhu nje cabanga ukuthi i-life experiences yakho i-shape leni indlela oyenza ngayo i-career noma i-shape i-career yakho okuyona manje ukukhula kwakho ukukhulela khona eMdletsheni kuyidlalile i-role ukuthi uzugcina wenza or uzugcina usendimeni yaMaskandi. Kuyidlala kakhulu leyo ndima ukuthi ngigcine sengisemculweni kaMaskandi ngani ngoba eMdletsheni kuyilapho vele ngafika khona ngafunda ingoma uShemeni 2009 ngakhipha uShemeni ke lapho ngibizwa ngoShaka ngingakaculi nje ngoShaka kuthiwa King Shaka ngidlala ingoma ngishaya insizwa ngishaya insizwa zininzi ngingakhulu baziwa umvimbi bazi ukuthi hayi uyabo lapha kuyalimaleka. Okay so manje ilokho nje ingoma ehambiselana nomculo uShemeni nje uShemeni ngicabanga ukuthi le ngoma le ingoma yezandla ngishaya ihlombe ngiyayibona ngoba nje njalo uma kukhona le ngoma kazolonke uFixer usuke khona kodwa usuke ngase uFixer uShaka. Okay usuke khona la kusuke khona amagoso wonke. Okay nabaculi bonke futhi ngicabanga ukuthi unyawo wesibili lo yenzeka wesibili bengikhona last year nakulo bengikhona. Okay no ngiyakuzwa manje bakhona abantu obukela kubona mhlawumbe nobani mhlawumbe ungaba mention mhlawumbe basengomeni nabasemculweni mhlawumbe osika kubona ipattern nje yabo ngizophamisa nje mfethu ukhona umfowethu uThustabani abantu abaningi bayamazi mina nginomuza usaliwa emusho uThustabani engomeni zakhe yena ke umuntu wangifundisa ingoma nje udlala uShemeni uThustabani bese kuba khona igoso lethu uvuka ibambe ngoba kwathi makulala umbhodi wesontweni ukuma wathi makulala yena ke wathatha uvuka ibambe kuthiwa amafendana lephibile ekufendeni labo bantu nje abangikhulisile ngengoma abangikhulisa ngomsizwa futhi ngiyabonga amagalelo abo namhlanje ngiphinde futhi ngithi nje umgodi uphuma esontweni lapha khona aqhubeka lala ngokuthula wadlala indima enkulu kakhulu kumina nasemculweni wami nje nale talent enginalo namhlanje. So manje ngiyakuzwa la ukuthi ungashaya manje futhi ngiyakuzwa la uthi engomeni kuShemeni uShaka kodwa manje ngapha umculweni usuFixer why ungaqhubanga noShaka kwenzakalani ngicela usilandise nje lapha. Angisho manje sekunama social media lawa oTikTok nje no Facebook la siphusha khona kakhulu icontent so manje abalandeli bebengilwisa yabona abanye bekhulume kabi ngesizathu sokuthini kukhona umfoko abesebemazi ngaphambi kwami okuthiwa uKing Shaka osebenza kakhulu noSigolo Sentana. Okay so ngilimaza ngaleyo ndlela abantu mabekhuluma kabi so ngibona ukuthi no lento angiyithandi shothi ngoba vele mina ngumlungisi ngwamyeni bangetha kanjalo nabafundile futhi bangibiza kanjalo so ngase ngithathe le gama ngoba vele ngiyazi ukuthi njalo namhlanje ngifundile so ngase ngithi Fixer Myeni so nje yonke indawo wasilungisa futhi nalesimo lesi silungile sona Fixer vele Fixer nale EP engiceda ukuyikhipha nje ibizwa Fixer Myeni Nomahhelele wonke ama-digital platform Nomahhelele. Okay so ungitshele nje yini into oyithandayo ngawe nje mongasho nje what do you like about yourself nje? Engithanda kakhulu ngami mfethu ukuthi nje umuntu ophansi
ngeke nje ungizwe akekho umuntu mhlambe umhlaba wonke jikelele ngoba umhlaba unabantu abangaka akekho umuntu ongafika ekutshela ukuthi cha ufisa wafo wangisukela la okanye wafo wanginyathela kabi akekho umuntu ongakusho lokho nginsizwa nje namhlanje sikhulile phela sikwaba khona lezo zimpiki na yes ukukhula kodwa nje akekho umuntu ongakutshela ukuthi ufisa wangisukela la yeah so umuntu ophansi kakhulu ngiyathanda kakhulu lokho ngiyafisa nje engathi bonke abantu mhlawumbe bengabukela kumina ikakhulukazi emndenini wami nje nasey'nganeni esizalayo ube phansi nje uyithobe phambi kwabantu mfethu lokho ngeke kudalela izitho futhi ngeke uyithole usulimala indlela nawe ungayiqondi yeah okay nakho-ke umuntu ulalele maybe ingane efuna ukungena kuMaskandi ilokhunja umusic obunsizwa yeah so ulokhunja umculo waMaskandi uphatha kanjani umculo waMaskandi mfethu kwesinye isikhathi mfethu mina nje uyangijabulisa uma ngulalela yeah kodwa uma uzobheka iside labalandeli kubalimaza kakhulu abalandeli ngoba ngicabanga ukuthi ibona abakha umculo osezingeni eliphezulu ibona futhi abakwazi ukubulala umculo yeah uma kuthi nje namhlanje abamfuna uFixer bangayenza yonke indlela ukuthi uFixer nje yeah igama lakhe nje belidicile phansi kanti indoda mayisibila kumele uyigqobe ngawufisa ngambulala yeah umuntu mayiwile mfethu unikeza ke nayo chance ukuthi avuke kuyamasuwile la icula naMaskandi kunzima ukuvuka kunzima yeah so ngabathipisa nje nalabo abasafisa ukungena emculo naMaskandi ukuthi bebe nesibindi yeah kudinga ube nesibindi la uma ubona ukuthi into uma ufuna ukuyenza uyenze ngenkani yeah uyenze ngenkani kodwa hayi phela ukuthi uhambe unyathela abantu njengoba abanye benze kodwa nje uyenze ngenkani wazi ukuthi mangiyenza ngifuna ukuya la mangifuna uqhophoza lapho obondeni ngeke uqhophoze ubonda ngifumele ngale so manje mangafika umculo omusha nje akutalaphe nje kabi wenze njani uyaresponda noma uqala ucheck ukuthi usezingeni elikanjani kwenzakalani yeah angikwazi ukuresponda mfethu ngoba ngisho nje ngomuntu ophansi angikwazi ukuresponda angikwazi ukudelela umuntu yeah angikwazi ukudelela umuntu manje ingabe singinezinkinga leyo ngoba manje yogcina yophelela ezandleni manje akumele kube njalo kana kumele kube njalo uma umculo nje kumele ube umuntu umculo wazi ukuthi nje uzoshaya ingoma kuphela mfethu unganako okuningi okutalabhayo uzokutalabha ngendlela yakhe siyobona mhlawumbe umsebenzela ngelinye lamalanga phela esilulayo vele ukuthi kungena imali ephaketheni okay so manje mina uMaskandi ngibuka ngenye indlela ngoba ukuthi khona abantu abashaya ingoma ehawu khona abantu abashaya ingoma zothando yeah yabo kuhlukahlukene wena ungena ngakephi lapho khona abantu abashaya ingoma ngeke ngithi zosiza abantu abafana nothandazana yeah yes wena ungena ngephi mhlawumbe mina ngingena yonke indawo futhi ngishaya ingoma yothando showcase ngishaya ingoma yomsizwa ngoba phela nginsizwa ngakhulela kansizwa vele ngiyayishaya futhi ingoma yosizo mina ngicabanga ukuthi italent lami lihamba lingagcini ngoba ngicabanga ukuthi yabo ngiyakhona ukwenza lo mculo lo oweSoul Brothers okay yeah and ngisazovusa nje futhi ngicabanga ukuthi kule album because next year ngiza ne-album so ngizokwenza mhlawumbe ingoma eziwu-2 eziSoul Brothers bese ngenza ezinye ezomsizwa ke bese ngenza ngoba una ivoice umathanda yeah ngenza umathanda le voice ngihlukumeze ukuthi amajika sawajika yeah sawajika isihamba ngo-fast lane so manje ongibuza futhi Fixer mfethu njengo-artist yaMaskandi ngiyazi ukuthi zikhona ingqinamba ohlangabezana nazo mhlawumbe ukuthi ubhukhiwe mhlawumbe ukuthi usakwazi ukungena estage sihlezi sizo lezo zinto uMaskandi yabo uhandlisha kanjani failure or disappointment as an artist kuMaskandi wenza kanjani nangu usekudisappointile wara qashile umuntu asakukhokheli wenza kanjani bayakwenza mfethu into kanjani ziyenzeka nje la emculweni ikakhulukazi mangibheka umculo wami kuyenza kakhulu maningi ama-event esengihambile
ngibalo activation of igcwalisi ngoba yenzeka nje manje yeah ngingasebenza khona ngakhokheliwe kodwa ke kwesinye isikhathi mina angibuka kakhulu imali angibuka kakhulu ukuthi khona imali ezongena nephaketheni ngicabanga ukuthi ngispende ngizokwazi ukuvela kubalandeli ngoba abalandeli exposure yeah ibona vele sibadingayo and ibona futhi abasidingayo so kumele sabe sobathulela music bebone ukuthi ya sisebenza ngayiphi indlela imali sizoyibona futhi impilo iyaqhubeka ya impilo iyaqhubeka imali sizoyibona ungabheki kakhulu imali futhi ngoba mawuzobheka imali almost ngicabanga ukuthi njengoba ngise underground kusengathatha isikhathi ukuthi ngivele ebantwini mangizobheka imali ngoba ngizobizwa mhlambe kunama event engizohambela nje ngoba kusiya kuDecember nge9 November ngizobe ngizehlupho eMdletsheni ene event lapha enkulu kakhulu kube khona wonke umculo amathikithi nje ayatholakala uTicket Pro nakuphi Shoprite yeah so ngizobe ngikhona ngibiziwe kulo event leyo kodwa ayikho imali engibhekile noma esisithembisene yona nabahleli bomculo organize yeah kodwa ngoba ngithe mangibheka ukuthi ngikhulele khona lapha eMdletsheni and bakhona almost ipercent eningi lama supporters ngithola khona so kumele ngiye khona ngiyobabona ngizospenda ngizokhipha iphakethe ngihambe ngiyobabona ngisebenze ngoba vele support abanginika yona ngicabanga nje yanele kumina yeah so manake nakho-ke uyacula uartist qala usichazele kwaba njani nje ungena first time ungena estudio awanjani noma mhlawumbe nowubheka kwaba njani usichazele experience because thina sazi thina silalela ingoma sekuphuma ingoma nje sithi hawu nangu Nomahhelele ngaqala ngangena estudio 2017 ngenza singing track isihloko sithi ngizobuya ngisasebenza ekholi ngizobuya ya ngayenza leyo ngoma ngayilida nje isiginci ngangakasidlali ngaso sikhathi babengidlalela sasidlala uMfowethu uMagnet Fingers nje kwakumnganyana athi nginokulizwa lelo gama la ya uhleli ulapha nje e17 uhleli kakhulu noSalewa lapha yeah so yena umfo wayendlalela isiginci saqala ukucula ngayenza ingoma ngangilida mina ngangabheki namabheki futhi bengiyibhekela ngoba nasesikoleni sasethi esikoleni sasike sidlale naye besicula naye saqala naye ukucula lento ukucula leqala sendawo Magnet Fingers sidlalele nje sidlalele emadeskini siyabheka strong sabheka ingoma zomroza ingoma zomdumazi ingoma zamageza amahle ngesizathu sokuthini kodwa so uphazamisa ibacking yalapha amageza amahle hayi ngishaya uphume ngayo nje hayi mina sorry ukuphazamisa sazoqhubeka yabona nje mina in the history of Maskandi hayi ngababeka ku top 5 labantu lapha ebacking amageza yona ke eyangiqeqesha kakhulu ngoba ngikwazi ukubheka ngikwazi ukucula ngicabanga ukuthi ngoba ngisebenza vele manje ngisebenza nabo ayanda nhlangulela Elias ubekhona so ngoba ngisebenza nabo benza kakhulu umculo eAfropop bayangifeature kweAfropop ngifike ngenze futhi ngenze one bakhala kakhulu ngebacking mase sengifaka amabacking lapha bakhala kakhulu yeah so yangiqeqesha kakhulu le yamageza yangiqeqesha hayi ngeke ngiyabavuma la so ngenze futhi ngiyacabanga next day kumele ukuthi ngenze ingoma eyiyolosho because ngifuna umixo oshuni okay yeah mina ngiphethe oshuni abaningi umuntu encane ukhona uphila kumina phakathi yabo so nje next day ngicabanga abantu kumele balindele ukukhulu kakhulu mfethu ngizobe ngiphethe oshuni abaningi ngoba ngizokwenza album vele so bawuthola okushuna abawufunayo okay so manje ngoba uthi ushawushuna abaningi ngenzeka sekuthiwa sunama group njengomhlawumbe nomgqumeni wenama group amaningi idla amanzi umgqumeni yeah bethu kuzokwenzeka nesizathu sokuthini kunabantu abangazi uShaka so ngisazoyilungisa indaba lelo gama ngoba benguShaka ufishwa amanzi uma bezokhuluma ukuthi khona uShaka omunye nomina uShaka ufishwa amanzi uphuma lapha emanzini njengoba bonke abantu bebona namhlanje ukuthi okay yes so uShaka ophuma emanzini angisiyo uShaka lo abacabanga ukuthi nguyena yes sisazolenza iqembu likaShaka ufishwa amanzi sisazoqhubeka kube uFixer Myeni usazoqhubeka ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe uqhubeka kwesikhathi ngizobona ukuthi lipheli iqembu engalivula ngoba maningi likhulu kakhulu eSanele mfethu ihamba lipheli
yeah. Ngiyakuzwa mfethu. So manje ngikubuza, do you think umuculi Maskandi kubalekile ukuthi uphumaphi? Mhlawumbe nje ngishayela nje ngiphumela eBhalithi noma ngiphumela eMhlanga. Do you think kuzokwenza umehluko lokho? Yeah, depending ukuthi uzipromote kanjani. Yeah, kuzowenza nje omkhulu umehluko. Ngoba manje uma uzobheka manje umculo bethu amaskandi usungenye indlela. Ungafika ungahamba uyocula kusasa. Ushaye hit. Uthole million of views on YouTube nako Spotify. Yabo. Kwenzeke nje baningi abaculi abakwenzayo lokho ukuthi ngoba abanye mhlawumbe angibazi kahle ngamagama. Yeah. Kodwa khona ingoma ethi sawubona lezi. Yimo sathi inqo. Leyo ngoma leyo isicathi la ku 2 million views. Yaqhubela. Ngicela futhi lo mfo angazi kodwa ngingazi kodwa ngiyacabanga ukuthi kwakuyingoma yokuqala yenzile. Ngina kanje emculeni. Yabangena ngoshovu. Mfethu kumele uma ingoma ubheke ukuthi abantu bathandana ngaso sikhathi. Okay. Yabo nje ukugcoma leshalenza nje. Libukile ukuthi umhlaba usekela ngakuphi. Abantu bathanda ini, intsha namhlanje ithanda ini. Yini trendayo. Yes. So manje umculo kumele wenze ngaleyo ndlela leyo. Okay, so njengamanje bese mhlawumbe mina ngifuna ukucula. Awunginike nje izinto ekumele ngibe nazo nje ngumculi nje kumele ngiyithike ukuthi ayi kuzoba umculo wamaskandi. Uyadinga 1 or 2, uyadinga ivoice, uyadinga isigingci, uyadinga ukuthi nokuthi. Okokuqala nje mfethu ivoice edinga kakhulu. Okwesigingci ke uyasidinga naso. Kodwa ke ukuthi uyasidinga zona isigingci kodwa uyakwazi ukusebenza ungenaso. Because bakhona abadlali bama-instrument e-studio abafica ukuthi uzobakhokhela. Kodwa nje kuba naso mfethu kunento la bekhuluma ngayo abanye abaculi abanje umthenziwe bekhuluma ukuthi umuntu unemizwa uma idlala isigingci usidlala ngemizwa yakhe. Uma ngidlala isigingci ngizosidlala ngemizwa yami hayi yakho wena engikudlalelayo. So umuntu ongacula kamnandi kakhulu kuleso sigingci mina ngoba sidlalwa yimina. So lezi zinto kanjalo. Kodwa nje kuyaqhubeka noculo wamaskandi ngevoice nje kuphela. Ungaduma umhlaba wonke. Okay. Umuntu enziwa mina ngiyavuma manje uNkulunkulu oyigcina. Awashaya umuntu lo uyashaya isigingci uphiwe. Hayi uphiwe. Uphiwe wethu uphiwe ngesamdleni nona uphiwe wethu uphiwe kakhulu. Baningi abadlali begingci. So baningi kakhulu so nje futhi badlala ngokuhlukana. Umuntu udlala ngendlela yakhe isigingci ngoba nami mina nje isigingci ngicabanga ukuthi angeke ngithi ngasifundiswa ngayifundela ngoba kunzima ukufundiswa isigingci mfethu. Mangithi ngiyabuka umuntu ethi uyangifundisa uvela edlale ngivela ngibona ukuthi yazi angiboni lutho phela. Ngathi mina isigingci mawuzolalela mhlawumbe ingoma zami ngisidlala ngendlela yami ngedwa. Okay. Ngendlela yami ngedwa. Unoshuni wakho nje wedwa. Yami nje ngedwa indlela engidlala ngayo isigingci. Uyashayela nje. Ngiyashayela ngoba akekho umuntu ongifundisile wahlala nami phansi wathi hayi athi ngikufundise nakho ubambe kanje. Uma uthi futhi ungifundisa isigingci sisodwa isigingci sisiphethe ngani mhlawumbe nazi ukuthi uphethe sakho ngiphethe sami. Uthi uma udlala nami ngidlala nje ngokudlala. Kodwa nje kunzima ukufundiswa futhi isigingci. Ushayela. Kumele usithenge ube naso. Nasendlini uyazi uma ubhoreka uthatha isigingci udlala sona. Bonke ufikaphi. Okay. Ngifuna ukubona ukuthi i-inspiration yakho iqhamukela kephi. Congephe nje i-top 10 Maskandi of all time. Not umuntu otrende ngonyaka owodwa all time nje mhlawumbe kusukela kumfazi omnyama. Top 10 nje yakho sho ukuthi hayi laba nje hayi in the history of Maskandi nje. Shuthi ngingaqala ngamgqumeni. Ibhobaladigadika bese ngizolandela ngayo indidane. No, vele nje not in a particular order ukuthi unumber 1 uyasho nje yabo. Yes. So ngicabanga bala babili umgqumeni ngitshengise Thulimbeyo. Ube ulimit unala. Limit. Umafikizola ngicabanga umafikizola. Ayifikile lo mfolo. Umafikizola kuba ubani? Umenzi wasemnambithi. Umenzi ubani nje.
ukhuzana utrende kakhulu mfethu eminyaka Mhlamle. iminyaka akwazi kumshila Yeah. seba u6 omdumazi batrenda ukosemagcokama kosemagcokama ugatsheni Yeah. 9. ngabala bani bogcina bethu ngamfaka uduma kahle Yeah, ne? ya uduma kahle Duma kahle. Inkonsi na duma kahle. I know. So like angiyakubona usawubabala ngabantu besifazane like hamba njani apha abantu besifazane noma ngiya 5 nje abakushayelayo bengibheka kakhulu la okay abasemculo nomaskandi yeah umaskandi nje balalela ukuthi le ntombi yangishayela ukuthi ba-feature show kakhulu yeah ne abayimele yabo ingakho khona ngibabala kodwa nje uspace ihle ufuna 5 ne yeah uspace ihle lo ujwayele uZulu ukhuzana yes kube khona umuntu sisokuthiwa Thande Haradebe yeah owafeatureisha nje ingoma uthi ngeke ngisayikhumbula yeah kodwa mhlawumbe uhambe umbone ngelinye lamalanga Thande Haradebe kubani khona ama-yellow bone khona umama uvumile ngoma mfethu wayikhona angimazi wapheli lapha ya kodwa wayengiculela kamnandi ngoba ngiyakhumbula nje wafika ekhaya okay wafika washiya ne-CD lakhe alright wafika so wakhona ingane zoma yeah ma-oled ngiyithanda kakhulu-ke hayi nami ngiyayithanda ezakephi ingane zoma yazi ngihlezi ngizama ukucheck baqhinga kephi angitshela ukuthi angazi kodwa nje ngibathanda kakhulu futhi bayacula kwamama labanye kodwa I think abakhona la eZululand but angazi ukuthi kungenzeka futhi kungenzeka ayona ayibona abantu engibafunayo ukuthi befike yeah then okugcina afaka abanye khona usisi owasebenza kuMashotana usebenza nobani naye uMafikizolo noMafikizolo ya kodwa ngimazi-ke mina ngimazi before esebenza noMafikizolo okwasebenza khona intwana kuthiwa iqhawelishe iqhawelishe ngingathi ngeke ngimbona owasebenza nalo ngalazela lapho ngoba basebenza kule studio silapha eThekwini yeah okay then so i-social media ibalulekile ku-music ayibaluleke kakhulu mfethu ngathi 100% ngoba esikhathini esiningi abantu vele yonke into sebayenza digital yeah ne yeah yonke into bayenza digital even kuyi-promote omele usebenzisa ama-social media Instagram Twitter Facebook TikTok yenza ayi that's number 1 TikTok yenza kakhulu angazi ngizothi ngobani kodwa yenza kakhulu yeah so ibalulekile nje kakhulu i-social media so manje like i-genre esasele ukudayisa ama-CD umaskandi do you think sekhona isidingo noma asekho mina ngibona ngathi asekho then mhlawumbe sama-CD sikhona isidingo uma yabona nje kodwa ayithini esama-underground yeah yabona nje ukhuzane womthandeni bayadinga kakhulu ama-CD into yenza ukhuzane ebe nemali kangaka isizathu ukuthi uyadayisa ama-CD uthi i-album ingakaphumi usenama-orders mhlawumbe 150,000 orders khona la yenza khona 800,000 i-album engapho yabona mina shothi ngibala kancane 800,000 like ama-branch akhe so wenza imali ngaleyo ndlela leyo yaphinde ezodayisa digital ingakho ama-views ngale ma-check ama-views ngale kuye abantu bathenga kakhulu ama-hard copy manje sengenela ama-USB kodwa ngiyabona nawo ngathi ahluleka ukuphasa ahluleka because ngimzwile ethi ngeze ebe na-CD ngeze ebe na-USB because uyadropha nge-15 November so nje umculo kahle usuhamba kakhulu digital
Yeah, ne. I-social media ngeke usasurvive ngiyafisa kodwa ukwenza i-hard copy ngoba selokungacula angabi nayo i-hard copy. Oh, just nje. Okay. Kube khona i-hard copy. Noma ingahlala nje mhlawumbe ngawadayisa la kodwa ngiyafisa ukuthi ihlale ihlale nje ekhaya for life. Okay. Yabo ukuthi kugela khona. Yabo. Nengane mayifika kubona phakathi. Ngoba nje sakhula kwakhona lama cassette lamakhulu ngiyabona yabo kodwa manje randiswa yabo. Okay, so cela ungiphe nje ama-album nje awu-5 maybe angama classic oyisho nje ukuthi hayi le album le ayingeke wadedela umnyazo uyayilalela nje yonke. Okay, awulimit mfethu limit noma ngeke ngizazi ihlobo zama-album akhe kodwa kune-album ayenze last year. Hayi yeke lo yafana loyo before last year yibo bethu nayo futhi yabo ufike mawala yakhahlile lo mfulo yabona ingoma zakho almost zonke ku-album swezimnandi. Hayi yabo le last year hayi it was a classic album. kuzoba usicebi ngicabanga usicebi mfethu kancane udlulisa ingoma yabo. Bese sobuyela ngapha kuduma kahle khona angisazi Fihlela serank khona lezi before ke okay khona ezithi yaphula okay yaphula zindala ke lezi ngicabanga album ungayilalela yonke. Kuzoba ukuthi amagolide igqwama nayo sasilalela ngithi ngalezi akhathi kwakhona lo ukuqhudelana phakathi kwakhe noMdletsheni so sesilalela iMdletsheni silalele naye ngayo. Okay, kakhulukazi masitravela ngoba sitravela masiya engomeni mhlambe siseThekwini showcase siyatravela vele uShemeni sifake igqokama sithi masiphelile sifake iMdletsheni vele siyakhala. Okay, alright mhlawumbe njengoba use-artist usosho ukuthi underground oba mhlawumbe ofuna ukusebenza nabo mhlawumbe ngibale noma 5 nje ukuthi ayilo ngiyafisa ukusebenza naye even noma kuthiwa akadumile ngifisa ukusebenza noJava zimnike ngoba mina isigqinqo ngisidlala vele ngisidlala kuwe-version wakhe kakhulu. Okay, uJava wangale wala inquthu wasenquthu so okay ngiyafisa kakhulu ukusebenza naye ngoba ngiyafisa nje kakhulu ukusebenza naye ngeke ngisho ukuthi sisathi kodwa ukusebenza naye unomsebenzi omuhle kakhulu. Kuzoba ulimit ukuthi ngiyafisa ukuthi ngiyenze ukuthi ngihambe emhlabeni ngaze ngisebenze naye ngoba ngiyazi ukuthi mangathi usenkandla usenkandla mathi ngihlangana nayo limit singakhipha i-hit mhlawumbe ingatrenda iminyaka fethu nomdumazi futhi naye ngiyamfisa kakhulu. Bathu ayisandle encane ngiyamfisa kakhulu ngempela ngiyamfisa kakhulu fethu because into engifuna ukuyenza ngifuna ukwenza uthandwa abantu abanye bafisa ukuthi abanye sekwenzeka ufinyelela kubo yabo kumele uhambe indlela ende ukuze ugcine ufikile. So manje yabona ngama-delay aso-delay kakhulu kodwa nje baningi fethu but still young sengenzeka izinto mfethu kahle kodwa akekho umuntu engeke ngisebenze naye manje uyafika ukuthi usicela sisebenze akekho engeke ngisebenze naye ngoba kule studio lesi engisebenza kusona 712 Robert Records ngiyasebenza khona ngiyaproduce ivoice baningi abaculi abafikayo ngimdlalele isigingci ngimproducele ivoice yakhe iphume ingoma. Abanye bayafika nama-feature futhi bengifeatureishe so abase-underground-ke abangavele nje ngempela so ngiyasebenza kahle nawo umuntu ofisa ukusebenza ngoba ngenzeka ukuthi ungayitshela ngomuntu namhlanje la ngakubo awaziwa ngakubo wena so manje uhamba nengoma engakubo uzofika eyidlale ngakubo abantu bebuza ubalo ngoba bezwe ukuthi usho kahle ubalo befisa umazi Fixer Myeni bahambe bomcheck ngale ma-digital app Facebook ngaleyo ndlela ama-views anyo ngiyakwazi ukusebenza ngithola ama-followers amaningi. Okay, yazi ngoba usakhuluma ngale ukuthi umuntu noma kuthiwa umncane kangakanani kumele umconsider yazi ukuthi umthinayi yazi ukuthi umthinayi
wayebhambela unkosazana edonsa emziwa kuFacebook yabona like bhuti ngifuna ukucula nawe kodwa kanjalo thina manje kusasa kusizwa kusibhlungu futhi ugcina usuzonda ngalo muntu kodwa wabhambela wena yabo nabakhona ababhambela mfethu nabo nje aba-underground phela ngihambele ngicela ifeature yabo umuntu ebhambe mhlawumbe akakaze ngibone akaze ezwe mhlawumbe umsebenzi wami showcase mase uzwile umsebenzi usefuna ukubuya akusafiki phela ngayo sekuyinkinga but kumele bavumele umuntu sembhambini kumele uvumele uthi but ayikho inkinga because wena awunankinga angithi wena ufuna ukuqhuba umsebenzi yabona nami bakhona abantu engithi ngifuna ukushaya interview naye anqane but mase sithi ngishaya nomunye bese sithi hawu bese ngithi hayi woza because mina ngifuna ukubuilda mina ngifuna ukusebenza yabo ukuthi wena ungibhambelile it's fine okwakho lokho singasebenza phela kodwa hayi ukuthi ngithi mina bengifuna ukufeatureisha wangibhambela mase kubuya wena then means wena kumele uzocela ifeature ukuthi mina ungifeatureishe showcase uzosebenza ngasengomeni yakho ke ngala kuyami ngeke yabo masokhuluma isitimela sihamba fethu mangithi ngizocela ukuthi sisebenze manje uyanqaba ngiyadlulela phambili ngidlulela phambili mangidlulela phambili ngiyathola abantu ngiyabona nabantu abafuna ukusebenza sebenza nabo so wena masufuna ukubuya isitimela esitobhini kudala sidlulile so mina uMaskandi ngiyawulandela futhi ngiyawuthanda but njengawe osendimeni zikhona izinto oyibonayo ukuthi mangakhishwa le ayi umculo wethu nga right yabo noma konke nje ngibona ku right no yabo njengakusho mangaphela lento yoqhawela yami ukuthi mina ngoba ngisupporta njengoba mhlawumbe lo support uFixer showcase sethi hayi angimlaleli omunye umculo ngesimo sokuthi ngiyale Fixer cause yena kusumculo uyafana futhi into ongayifuni umculo wamaskandi unemiyalezo eminyama amazulu uduma kahle kunento ezingakhulisa kwanawe ezikwakho kube umuntu yabo osekhulile ngempela so leyo qhawela yami ukuthi angimthengi usibanibani showcase ufuna ukuthi umsididile phansi isithunzi sakhe ngiyafisa nje iphele kakhulu leyo nale ama t-shirt kuyahamba vele yathi uncipha kancane yabo sewuthu nje ama t-shirts kodwa ke ngoba bekushilo nasiqaleni ukuthi siyafisa ukwenza ngesizathu ukuthi asikaze sawenza thina before ne siyafisa ukwenza mina ngizowenza nje futhi ngicabanga maduze ngizowaveza nasenkundleni nangitholakala khona ku Facebook na ku TikTok ama t-shirt anofix fix izeke ngeke ngize ngithi abalandeli ngoba dayisa nombani ufuna ukuthenga amanye futhi ngizonikela ngawo ngizopha abantu hayi sinike siqoqe sik-advertisele thina ngizobanika futhi abantu ngizoyiletha ayikho inkinga hayi display nje nana so mina i-podcast le siyiqalela ukuthi sifuna u-expose abantu sisebenze nabantu abamabhizinisi ukuthi benze amabhizinisi sisebenze netalent ukuthi wenzani njengoba nabo sisebenze nawe sisebenze nama-professionals abantu abenza imisebenzi engajwayelekile yabo so that ingane zokwazi ukubona ukuthi ayakhona ama-career kanje yabo so mayakhula zibe nako ukuthi okay mina ngiyakuthanda ukwenza lokhu yabona nani so wena ungena emculweni iyiphi goal yakho ufuna ukwenzani ngomculo wakho iyiphi message ufuna uyidlulisa nje ngomculo wakho before ngifika mfethu ngokuqala lento le khona into ezogatsheni mfethu showcase ukuthi mina wethu ngiyengizwela kakhulu mangibona into oswele kunami ngiyazwela kakhulu ngoba nami ngingaswela so mangibona into oswele kunami ngiyawa naloku ukuthi usami mhlawumbe ngakhipha no-10 rand ngimnike yabo so nje ngiyafisa lento ezogatsheni khona indawo futhi ahambile wakhela omunye umama umuzi ngiyibona wayithembisile futhi
So inhla khula nami ngiyafisa ukuthi ngelinye lamalanga ngiyenze uma ukuthi impilo iyaqhubeka ihamba kahle. Ngiyafisa ukuyenza lento le ngiyithanda kakhulu. Yeah. Siyabonga Gatsheni. Siyabonga kakhulu nje wethu usebenzile yabona lento leyana. Bancane kakhulu abaculi abayicabangayo. Umuntu ucabanga ukuthi mase ephumelele seku-right. Yeah. So mina ngiyafisa nje ukwenza ngingathi ngihamba la eFryheid. Ngihamba la emele khona izingane zasekhaya, khona izingane ezalwa yini. Kukhona umama osisi bami abadala. Ngoba phela sibabili abafana so 6 basibawu4 osisi. Yes, so that. Sibabili amajita, yeah. So sihamba engekho lo bhuti omdala. Sihamba ke siyifamily. Awuqhamuke nje lawa bafana laba amaphara la. Afika bangusisi wami umphuti wallet. Hawu. Ngikhona lapho. Ngithi mangiyaqina avela keep on next amaphara. Bayazi ukuthi emqondo nami ngihlezi ngiyitshela ukuthi umuntu uyiphana bethi kumele ngimdabukele ngoba angisazi isizathu esimele ahlale lapha. Kodwa manje mangenzeka le yanto ngabona ukuthi lambe bezongikwaza bengilimaza bengangibulala futhi. So ngiqhubeka kanjani ke mina ngidabukela iphara mangilibona lihleli lapha ngithi yazi umuntu showcase wakhishwa izinkinga la zamkhipha khona azombeka la entabeni. Yabona nje into iflow kakhulu eyabheda nje futhi. Sebeqala lento nala eFryheid. La ngiphasejini mawuphuma eplaza ngala leyo passage leyo. Hawu. Emini ngoba kuthiwa ikhathi emini abantu babuye. Hey, ngeke. Baganga masebenza nje. Yabona umuntu masenza kanjalo uyakhipha lento yobuntu bethu ilanga ngicabangela. Angisafisa ukucabangela iphasi sengizocabangela umuntu nje engibona esokola mhlawumbe emakhaya abantu abanye sengabasiza mina lawo nje. Bakhanga. So do you think kubalekile ukuthi uthi umculi ube ne-career? Ngathi nje phela uyayiculela nje kodwa kuyazi ukuthi hayi Fixer usebenzela lapha emasipala yabona umuntu. Do you think kubalekile lokho? Kubalekile futhi ngoba ngelinye lamalanga emculweni awuduma uzuve. Khona ilanga la kuzoba mnyama khona. Usokole ngempela. Abaculi abaningi ikakhulukazi laba abacula lo mculo lo hip hop nobani. Bethi mabephethwe inkampani zini basebenze nazo. Zithi mase ibalahla uthola berent indlu nje eThekwini noma eGoli. Mase ilahla inkampani uyaphuma endlini imphuce imali imphuca konke. Mele uqala phansi. Siyasokola abalandeli bathini khona abalandeli vele abazocindezela noma usokola. Vele. So kubalekile bethu uba ne-career yakho wazi ukuthi mawukuthi ngiyalimala lapha ngiyakwazi ukuthi ngiyakhona ukuphila ngani. Because umculo udinga imali. Udinga imali kakhulu umculo ngoba estudio urecorda i-album nje urecorda ngemali close to 10,000. Album. Ukurecorda nje? Close to 10,000 ngingakabali imali ozoyikhokhela abadlali bama-instrument, keyboard, i-bass, i-lead kit. Usazobakhokhela eceleni lawo. Thothi ingoma i-1.7 iyo. Noma i-1.2. Iyabiza. Kuyadependa ukuthi siphi istudio sisebenzisayo. Yeah. So udinga imali. Uma ungasebenzi ngeke ukwazi ukurelease. Okay. Ngeke ukwazi ukurelease. Ugcina usuka kule studio esikhulu uyorekhoda i-studio ephansi. Rekhoda ngo-500. So enye into enginokuyi-notice uthola ukuthi istudio sisodwa. Yabo. Well ukuthi istudio sisodwa. But indlela abamixele yena ukhuzana ayifani indlela abamixele ngayo nami. Equality ayifani. Kwenziwa yini lokho? Mawucabanga. Ngathi nje lapha. Angeke ngazi bethu. Kodwa ngiyacabanga ukuthi kuya ngawe ngoba studio phela siyakhuluma kanje ngoba sikhuluma nje. Usho ukuthi ngicela ungifakele uma ufuna i-kick enesiqi. Uyasho ukuthi ngicela i-kick enesiqi sangempela. Uyayikhetha izinqwaba ikhona la kulokuzana. Lama mhlawumbe uma uzocreate i-project entsha zikhona zonke lezo zinto lapho. So wena uyakwazi ukuthi ngicela ungikhethele la le usho ukuthi ufuna lena-ke wena i-kick noma le nese-dress ngayo. So uma ungashongo mina ngizokwenzela ngendlela mina engicabanga ukuthi iyona. Uma ngizwa umuntu odlala isigini, uma ngizwa nawo uculo
ngiyithatha into ngiyibeke kanye nawe. So ngikubuza e-studio khona lento le amadlala amakhadi ukuthi asifundise siyaphasisa. Khona la bakutshela khona ukuthi ayinto jawushaya kahle noma bakurecorda nje bafuna imali kwenzakalani abantu. Khona into abangakutsheli ukuthi azinda ubhedile khona nje mhlawumbe khona abaproducer abangenaso isikhathi kahle. Okay. Yeah, bakurecorda nje bakuqede nje futhi. Abanalo into okutshela ukuthi azinda ngicela ulungise. Okay, awanazo isikhathi ukuthi mina studio angisuproducer kakhulu ngiyi-artist kodwa ngiyabasiza futhi uma kuthi khona mhlawumbe kunenkinga khona producer ongekho ngiyahlala etafuleni ngiproduce. Okay. So usezofika-ke ozoqeda mhlawumbe let's say sezofika ezofinalize yonke into ebheka amaphutha. Kodwa yona before ucula ungena kwi-mic ngiyakutshela wethu okay le ngoma ebikanje awungizwisa wena ivesi lapho ukuthi isho kanjani. Ungitshela ucule ngizothi okay no awushaye ngale ndlela. Yeah, mina nginamathalente amaningi. Ngiyakhona ukucula ama-genres ahlukene. Okay. Yeah, so ngitshela awushaya kanje futhi sibone ngekwenzeke. Ukuthi ungene egroupini ngale uzobuya ngala yonke into isi-right. Ngiyabona la uphethe ithawula lamacingwane kwenzakalani phakathi kwayo nongezi? Yabona ya ithawula leli elamabhinga mfethu. Angeke ngithi labani angazi ukuthi ngiyakhumbula ethe lakhe. Yazi isungulwe kanjani ngoba sekuthiwe lamacingwane. Mfethu angifisi ukwanda kakhulu ngale yankulumo noma ngale sehlakalo esenzeka phakathi kwami naye ungizwe. Ngicabanga kwabo kunyathelana kweyinsizwa ngoba phela masikhula sikhulele endaweni engafani. Ungizwe umdala kakhulu noma ngeke ngizizubaba kumina kodwa mdala kangangokuthi nje mawuthi khona into ayenzile kumina kwamele ngehlele ngezalo. Kodwa lento ayenza cha ayifikanga kahle ngoba lapha ngangumculi ngiphambi kwabantu abaningi abalendele uFixer ngaso sikhathi. So makwenza lesihlakalo uyabona nje kwenzeka yonke lento. Yeah, inyimfi nje. Futhi engayiqhayi ngayo namhlanje. Futhi engithandayo ngayo ukuthi akazi ukushenda. Yeah. Ngithanda ukuthi akazi ukushenda ngoba egcine kosuku ukube iyatrenda lento ngabe mina iyasilimaza isithunzi sami. Iyasilimaza isithunzi sami. Nebrand yakho. Ingane zakhe engangami makuthi khona zithini zona zibuka kwazo Yeah. into kanjalo kodwa ngoba into engathathanga isikhathi eside ngoba kwenzeka manje sacela futhi kwasami sohlaliswa phansi sakhuluma kwaqolelwana kwaqhawulana kwenziwa yonke into kwahlekwa futhi kwaphela nje kanjalo. Ngicela ungilokhunjele ngizokubuza umbuzo ewu2 manje then bese siyahamba siya kuma social media sibone ukuthi yini trend ayi then bese uyakhomenta kukona. Okay, ithini i-bucket list yakho? Thina ithi bucket list for this year ukuthi sisebenze nabantu yabo sibanikeze iplatform kusho ukuthi hayibo ukhona uFixer bafethu nali talent elikhona thina nje siya expose nje yabo. So yakhe ibhakede ebhayideni lakho ukuthi khona nje ungazivulela sibone. Mina ngithi EP mfethu kodwa we-keep esihloko sithi Nomahhelele. Okay. Ngifisa ukuthi iphusheke ngale ndlela ukuthi ifika kulesa sigaba engakafiki kusona. So ileyo nto engiyiphethe njengamanje ngoba ngicabanga ukuthi sewesikhathi saDisemba vele angiboni khona ingoma engisangaphinde ngiyikhiphe. Mina ingoma ngicabanga ukuthi ezo5 kuma-digital kodwa sengicubile iminyaka ingoma inqaba ukuthi ngoba ngangazama ukurejista mfethu kwakhona umuntu othi uzongirejista wabaleka nemali sengikhokhela. Lento ukuthi ukhokhela umuntu engekho la eduze ethi ukusiza ukhokhela wabaleka nemali. So kodwa ngithe sengihlangana no-Alana Nhlangulela ongisize kakhulu futhi namanje ngisambonga mfethu. Nasekhaya ngicabanga ukuthi bahlezi besho ukuthi kazi ubani iliphi lesi isiphi esidala esikulethele lo muntu empilweni yakhe ngoba bafuna ngisiza wagcizelela kakhulu indaba yokurejista. Sayenza sayithanda-ke leyo. Yeah, sarejista mfethu nazi ingoma abantu bakwazi ukuyithola ama-platform. Enye yezinto mfethu ezangilimaza ngina music video ku-YouTube ola uko 15K ama-views.
Okay. Awenza ngisahlala ngale Mpangeni ngoba bengifunde lapha eMpangeni ongoye ngenza i-degree yami. Ngayiqeda ngoba ngihlele degree. Okay. So Fixer with degree. yeah. So manje ngoba ngihleli kanjena nje. I-degree khona. Mawukuthi kanjani ungayithintitha nje? Yeah, mawuthanda angayithintitha yabo. Yeah, ne. Ngoba ngami ngiyasebenza. Yeah, lokho engifisayo vele. So wangisiza kakhulu kanti ukuthi i-register ingoma zami ziyatholakala manje. Bengale Mpangeni bekusebenza kakhulu music video waphushela kamnandi. Nje wafika ko 15,000 views kodwa ukusuka kwami khona ngiza ngapha kwangilimaza nje kakhulu ngoba ngicabanga ukuthi bakhona abafundi basupporta kakhulu. Yeah, ne. Ama-students asupportana kakhulu so. Okay. Yeah. Ngiyafisa futhi ukwakhumbuza ngisekhona. Noma engazi ngoShaka. Ufixer ukhona, uShaka ukhona, kusawumuntu oyedwa. Yabo ukuthi ngoba phela ngishuthi ngathini amaqembu asemabili. Ngoba leli kaShaka vele ngisazolungisa indaba yakhe. Ukuthi kusanendlela kusamele sihambe nalo silungise. Yeah. Enye into enginokuyi-notice kuMaskandi, Maskandi awenziwa ama-music video. Yini kwenzakala nayabiza ama-music video noma? Hayi futhi awabiza ama-music video, angibazi nabaculi benziwa yini. Mina ngoba ngenzile i-EP le ngiphusha kanje. Ngiplane ukuthi uAyandi uyimanager yami. Yeah, ngiplane naye ukuthi ngifuna ukushootha music video. Kunengoma laphana ngoba ngithi Soul Brothers ngisazoyenza. Kunengoma ethi bambulela umntanami. Ngicula nje ngoshumi normal bese ngiphaka nendaba bese ngishintsha ngifake le shumi Soul Brothers. Soul Brothers introducing. Yeah, bese ngifaka ukuthi leyo ngoma ngizoyenza music video ngani ngoba i-storyteller kodwa hayi ngami. Kukhona umunye ubafu ngamahayika ngisuka ekhaya ngize town. Seqoqa nje ngesigameko sokuduma kwezulu nani engitshela ukuthi hayi lena ke eBackville izulu lakhona limawa lakho namandla akho. So wangichazela ukuthi khona umama wayehamba nengane yakhe bese uye edrobheni lamlimaza izulu washona. Inengane encane mhlawumbe lesino 3 years mhlawumbe 2 years la engakazi lutho ngempela. Bayifica ingane idlala uma washonini. Bayifica idlala ingane idlala nayo uma ijethulele. So manje leyo ngoma i-storyteller ngaleyo ndlela. Okay. Yamoyilalela nje ingoma inomyalezo mfethu. Yeah. So manje umculo awuwenzi mayelana nama-experiences akho wefana nabanye nje. Yeah, nje kubaluleke kakhulu ukuthi phela ngithi umculo awukho ngami njengofisa. Umculo ungabantu. Kumele ukuthi uma wenza ingoma uyenzele ingoma ukuthi nanoma ubani ulalele. Mhlawumbe lesengenzele ingoma ezofole EP. Kunengoma yothando, kunengoma yomsizo le khona ingoma ethi ngikhulekile insizwe ngikhulekile emabhinceni ngamukeleni bafowethu. Isho kanjalo. So insizwa ziyakwazi ukuthi igiye ngaleyo ngoma. Ososizini futhi uyakwazi ukuthi naye yodabo ngaleyo ngoma bambulela umntana. Wabaningi abantu abanegameke kanjalo. So bese ukuthi nosemathandweni futhi uyayithola indawo yakhe. Angikwazi ukwenza umculo ube ngani ngaso sonke isikhathi. Okay. No so manje ikhona mhlawumbe umbuzo ocabanga ukuthi bengimele ngikubuza wona ngangakubuza. No, angicabangi mfethu. Okay, then njengamanje what's next for you nje ngicabanga ukuthi kusukela la ngicabanga ukuthi ngiyangena la kanje ngomusic wami. Ngoba manje bese ngizokhipha music video ngicatha ingoma eziwu2. Shoot ama-video amabili la. Yes. So azotholakala nemaduze. Ebese next year ngilungisa ngiyokhipha i-album. Nje next year ngiyokhipha i-album. Kwe-album yokuqala engayenza empumelelo. Ngayizona ngikhiphe ngoba yokuqala i-album engayirekhodayo. Kwagcina kuneyinkinga nje. Yagcina ingaphumanga kodwa ingoma zaphuma ngo-WhatsApp. So angifisi ukuthi iphume ngo-WhatsApp manje ngifisa abantu beyithole ema-digital. Umuntu kumele achoose mfethu ukuthi amaqatha amaningi abekiwe la okhetha kuleli alithandayo. Yeah, so ngizowenza leyo album leyo bese ngabanika abantu mfethu.
inhlelo zami zimi kanjalo. Hayi ngiyabonga mfowethu. Ngicela siye ku-social media sibone ukuthi yini etrendayo, thatha ama-topic awu-5 then sibone ukuthi wazi kangakanani ngezinto ezitrendayo. I-topic yokuqala nje Nkotha. Umazi Nkotha? Nkotha? Ehe. Awe ngihamba nawe. Umcula iMaskandi. Akena umculi into etrendayo nje ilo mfana wePirates izolo bekudlala iPirates. Udlala support kakhulu kodwa mhlawumbe uMohawu Nkotha ushaye nje amagoli awu2 izolo ngibidlala namaZulu. Angibanga ke chance yanele ngoba can't izolo bengise studio all night. Okay. Bengise studio all night angikwazanga ukubona kahle. Yeah, so ufona ngazi ngicile kuya kakhulu. Yeah, so nje uNkotha trendayo ushaya amagoli awu2 izolo owangcwaba amaZulu and then into etrendayo futhi Floyd. Mazi Floyd. Yo athi mhlawumbe ngathi mina bethu into engibheke kakhulu izinto ezomculo nje kakhulu izona zinto engizibhekile yani ngoba iwona vele engiwenzayo. So kumele ngibone abaculi mabenza amaphutha ngizifundise lawo maphutha. Mina angalenzi iphutha nje. So ugcile kakhulu nje ku-music. Yeah. Floyd lo MK uphuma kwi-EFF lo trendayo so. Akumazi ngempela. Na enye topic etrendayo iBricks. Yazi iBricks. Nithola ku-Twitter lezi. Angibhade u-Twitter ngosamba nawo. iBricks le. Samele ngilungise indaba yathi. Mele ulungise ngoba artist. Ngoba artist. I know ilokho nje kutrenda ipolitika futhi ipolitika we don't like. And then then bese sihamba. Sesoshayi one must go manje. Yabo. Ayi ukuthi le nto leyo usukuyizonda noma usuke uyinyanya but sibe ama brand awu2 nje. Ukuthi mhlawumbe iVW ne-BM one must go time mina ngihamba neVW hayi mhlawumbe iBM ayitrenda kudala yabo. So fana nama artist na yonke into yabo. So one must go gospel or Maskandi. No usho lo hambayo. So mangithi gospel or Maskandi mothi gospel ayimasha. Right ngiyithanda. Uma izoqhathaniswa noMaskandi. Yeah. Obviously Maskandi ngiyawuthatha uhamba nayo. So uDr Rebecca Malope or Dr Deborah Face. Rebecca. No Malope. Okay. Malope ne? uMalope no Deborah. uDeborah mfethu ngicela ungaphiki. Kusala uMalope. Okay, uBig Zulu noma uSjavu? uSjavu. Yeah. Kusala iNkabi. Kusala iNkabi bethu sinalo. Okay. uZakwe or Duncan? Duncan. Zakwe Akasali. Sinqaweni. Okay. Ubonakele or Indoni? Kusala Indoni. Okay. Ngithanda kakhulu Indoni but umbala ngiqheleni. Ngithi vele ngitshe ukuthi uzombala kuyenzeka. Okay. Mhlawumbe naye singathi mhlawumbe umunye abantu engangathi ufisa usebenze kanje waba nje nawo ukuthi hayi mhlawumbe angithandi kanjalo. Yeah ne. Akangaveza nje wasoba inamba zakhe beyikhona efonini yami agcina ngikhipha. Bangona ukuthi ayisebenzi indaba yethu. Hayi no mhlawumbe nisazokubona because enye into omunye umuntu yabo nje umuntu ofana noNdoni uNdoni sesiprove kakhulu. Yabo so mhlawumbe abanye abantu bayadinga ukuthi uziprove nawe ubonakala ukuthi because omunye umuntu uyafana nentombi
uthi uyafika ithi hayi ngeke but mase kubona ithi hayi ngeke yabo ukukwazi ukumshintsha umqondo umuntu ungabi uthi hayi wena wale ukusebenza nami nani ikama eksendlini ngoba ngisefayedi kanje indawo esemakhaya akunzima vele ukuthi kubonakale kubondoni abantu ababhizi labo angamazi nje ukuthi kuliphizwe njengamanje kodwa nje abantu ababhizi so ukuba ngifuna ukubonana nabo kwamele ukuthi ngiyeThekwini noma ngeJozi ya mhlawumbe ngathi inkinga isenami ke lapho ngihlangane nabo but kuzokwenzeka mfethu wena nje mina nje into engayisho kuwena shaya ingoma shaya nje ingoma so ukhuzani omthandeni SK yo SK nomcebo uma nomcebo okay TV or TikTok TV like ukhetha ubuka TV noma ukhetha uhlala kuTikTok khetha TikTok TikTok yona right TV serious kakhulu Saliwa or Sminoff Saliwa okay last one no ngikunika two uMgqumeni or uMtshengiseni wala abantu bathanda bonke hayi it's a game this one iphathi nje igame esidlalayo but Mtshengiseni ukusala uMgqumeni okay imthende or inganzuma imthende yosala inganzuma okay Bhekumuzi Pwamolo or Somnandi Esabe Somnandi akasali akusala Somnandi yakhe lokugcina la enje manje ngicabanga ukuthi 30 years bani in music industry yes hey ngiyamthanda ke Somnandi ngiyamthanda Somnandi bana abuqhama kakhulu yabamleyo usebenza nabanye abafowethu usikhumba STS naye mfisa ukumbonga futhi nangelinye ilanga uyawuthanda kakhulu umsebenzi wami uyafisa futhi ngayo yonke indlela ukuthi angilekelele okay kodwa nje siyathemba uNkulunkulu ngoba esengakuthini nethonga malivumile sokugcina sisebenzile naye futhi kuyonyakaza umhlaba ne nayo ukhiphile futhi ngiyafisa abantu bafethu bambe uchecker umsebenzi wakho usikhumba STS yes I saw check bambe ucheck umsebenzi wakho muhle kakhulu then mfethu ngizocela sishaya iPodcast shout out then bese siyivala iPodcast shout out ilula bafethu uflyer lo ngekwiPodcast kaSanele ngicela ni support then bese ushare ama la sokuthola khona ama platforms akho nje shout out bafethu ngifisa kakhulu ukuthi ni support le channel le isiza kakhulu thina singabaculi ama coming artists nje isiza kakhulu bafethu ukuba nisibone nikwazi ukuthi recognize ukuthi Fixer Fixer Myeni so singicela ni subscribe ni like bafethu siyacela nje kakhulu bengane zawethu mina ngikhona ke ku TikTok uzosearch uFixer Myeni uzobona kunamavidiyo amaningi ngidlala ingoma uShemeni engicabanga ukuthi niyawuthanda kakhulu ebese futhi kunama-videos amaningi aveza umculo wami okuningi so ngiyafisa kakhulu ukuthi nihambe niwabhekisise lama-video lawo kuyongisiza nangelinye lamalanga ngoba phela vele isaphothi yithola nini abalandeli kuFacebook uFixer Myeni Instagram uFixer Myeni ne-Twitter ngizoyilungisa-ke nakhona ngizobe nguFixer Myeni ngicabanga ukuthi ngizotholakala leyo ndlela naku-YouTube nayo nami i-channel ethi Fixer Myeni inawo music video omfeaturishe khona uMamiya khona intombi yalapha yebezulu ihamba umhlaba okay ngithanda ngendlela yesimanje Mamiya hayi so simcheck TikTok okay Mamiya okay ashithana ingoma esihloko sithi ubuhle obucashile okay iyacula noma umfeaturishile uzo activate okay yes so ngiyantombi inhle kakhulu manje abakhala so ngicela lobheka lo music video ngoba
kuyinsuku nje zatshwala basho kanjani isizulu showcase yes kungenzeka nibone kugubhu lwami yes kugubhu lwami ngicabanga ukuthi sengibathumelele yonke into ngoba ngifisa ukuthi beyiveze sasebenza kahle kakhulu lapha intombi le yeah so ngicabanga ngitholakala kulezo ndawo bese ifoni ke uthi 0729 44 5755 ngoluphinde 0729 44 5755 yeah ufix utholakala lapho kuma-call and WhatsApp. Okay, so bafethu no sizodisplaya ama-social medias akhe la sizoshare futhi ne-link yakhe yaku-YouTube wonke ama-social media platform so that ungafollow ufix or wrong yabo. So bafethu siyabonga for i-support siyabonga we just reach 1000 subscribers ku-YouTube bisibonga kakhulu until the next one shout out siyabonga futhi kakhulu siyabonga nje ukusinika isikhathi sakho uzivashele danke siyabonga.